Usebenze kanzima, usebenzela into oyithandayo, kuthi ngamhla ikulahlekela ihambe kube ngazukuthi iphupho, nawe ungakholwa ukuthi ngempela ngempela ihambile. Wena-ke okwakho mbukela ekhaya ukuthi uze nendlebe, mina ngize nendaba. Ungakhohlwa ukuthi u-like, u-subscribe, u-share and then ubese uturn on the notification bell so that you don't miss any single episode. I'm back with an update. Sawubona. Yebo kanjani? Ngiyaphila, unjani? Ngiyaphila nami. Hhayi asisakwazi shem. Hayi ngikhona. Sesifunga wena la ku-YouTube. Ngikhona ukuthi ngisacashile lezi nsuku nje. Uyasikolota-ke kodwa ekucasheni kwakho ndoda. Hayi okay, sengisibhadala-ke lesi sikweletu. Ngoba ngisibalekile. So wafika eThekwini wa-attend ama-classes, how was it? Amaklasi ade mnandi kakhulu, enjoyile kakhulu, ngifunda okuningi nanasempilweni nje ngalawa maklasi lawa nane-acting. Yeah. Ngifunda okuningi nasemaklasini e-acting, ngifunda okuningi nge-actor, ukuthi uma u-actor nje iziphi into ofanele ukuzenza. Nanokuthi nje i-acting adinga ijethi into elula yabona. But ayikho nzima, ayikho into elula vele empilweni, ayikho into ezakalula. So ngifunda ukuthi ke if uyifuna into uyayisebenzela ukuze ibe khona ngoba ayikho into ezakalula. Wonke umuntu la ikhona wempilo ngoba usebenzile waze wafika la ikhona. So ngibonile ukuthi acting ayikho easy but into fanele ngiyenze ukusebenza kanzima. Nanokuthi ngifundise ngelinye iside lempilo ukuthi fanele ibe confident yonke into engiyenzayo. Dinga ukuthi ngibe confident ukuthi ngizoyenza right kahle futhi. So ngake lapha ku-acting classes so nga-enjoy kakhulu nje. Enjoy kakhulu ngangafunda nanokusha ngempilo. Nanokusebenzisana singabantu abaningi kubalulekile lokho ukuthi uma usebenzisana ngeke nihluleke uma nisebenzisana. So ngifunda okuningi ngempilweni nge-acting. So kumanje-ke sekunayo information ngoba information uma soyifundile iyahlala kumuntu. Ku-day 1 ngi-attendile amaklasi ami nganginovalo. So ngafunda ngapha emaklasini. So ku-day 3 ngaphinde ngaya futhi, day 2 ngaya ngaphinde ngizo-attenda kuyisi-2-ke manje. Ngawa-attenda amaklasi futhi kwamnandi ngalolo suku. U-day 3 then sa-graduate sathwala iy'tifiketi zokuthi si-attendile amaklasi. Kwamnandi kwabanje. So ku-day 4-ke sengithi nami okay sengiqedile ukwenza amaklasi, umama wayesemsebenzini then ngithi ngishaya nami ngilula iy'nyawo ngithi ngi-airtime esitolo. So ngase ngaba nenkinga, ngavelelwa inkinga-ke ukuthi ngibanjwe inkunzi, ngabanjwa amafoni ama-2 la kade ngiwaphatha wonke umuntu ade ngithola kuyo le phone. So isimo sesibi kakhulu manje ngoba since sengingenafoni ngoba abaningi abantu abangifunayo kula mafoni but abangitholi. Nanokubi kakhulu ukuthi ngonyaka ozayo ngiya ka-matric. So ukuthi esikoleni vese sifunda ngawo amafoni kuzoba nzima ukuthi ngifunde ngingenafoni. Nanokuthi ama-results ngizowathola ngefoni since ngingapha ngizowathola ngefoni. So kunzima-ke manje ukuthi ngizowathola kanjani amafoni futhi nanefoni adinga isiza kakhulu ukuthi ngixhumise nabanye abantu ukuthi abafisa ukungithola since abantu kade badonate kule foni. Ukuthi umuntu adonate mhlawumbe ngokudla ukuthi athiwa sithenga ukudla ekhaya. So sekunzima ukuthi bangithole manje, akekho sebangitholayo ngoba ade nginamafoni ama-2 ade nginentsha nendala. So engangibaphethe oma-2 ngalolo suku bawabamba bawathatha wonke. So sifunda ngamaphutha ukuthi maybe next time mangihamba ngingawaphatha amafoni. So angazi ukuthi ngizoyithini lento ngoba ngiyayidinga ngempela le phone ukuthi ngizoyenza kanjani because amandla angikabi nawo ukuthenga ifoni. So kwenzakalani kahle kahle the day ulahlekelwa amafoni? What actually happened? So loya muntu loyana wathifike loyana kwafika nje umuntu ocela usizo. Wafika wacela usizo wathi cela ngimfonise. Uma ngimfonisa-ke ngamnikeza ifoni yokuqala le ngoba ayo-2 wayene-airtime so yacisha le yodwa. Asuke lapho waphinde ngamnikeza enye futhi wayesakhuluma wathi ukhuluma nobaba wakhe. So emva kwalokho wahamba nawo amafoni. So kwakunzima ukuthi ngingamemeza because kwakungenamuntu emgwaqeni. Into engayibuka ukuthi ngizothi ngiyamemeza maybe akhiphe umese angikwazi wakhipha isibhamu angibona because angazi ukuthi wayephethe ini.
Cause wafika njengomuntu owayedinga usizo ngathi ngiyamsiza ngoba mina nanokuthi mhlawumbe ukuthi information enginganayo ngoba mina ngisukela emakhaya, so umuntu madinga usizo umnika usizo. Nanokuthi futhi uyabhodwa emdala ngamkhombisa ukumhlonipha nje ukuthi ngimsiza ngoba nami nginalo usizo, cause mina la ngikhona khona ngenxa yabantu nje, ngilana empilweni ngilana nje la ngikhona khona ngenxa yabantu. So bengithi nami ngikhombisa ubuntu njengoba baningi abantu abakhombisa ubuntu kimi. Kanti ukhombisa umgudulukudu. So nami ngithi ngidlula isandla ngoba baningi abantu ebangilulela isandla since ngathi ngiphakamisa isandla ngathi ngidinga usizo empilweni yami. So baningi abantu abaveza usizo kimi, nami ngithi ngenza okufanayo nakuloya muntu kanti uzongibamba inkunzi. So ngiyafisa ngalunye usuku sinaye alibona iphutha lakhe la akwenza. Askisa usadabukisa nje ungenafoni. Kodwa at least you are able to communicate because uyakwazi ukungena ku-Facebook nge-laptop mas. Ngiyakwazi ukuthi ke ku-WhatsApp wena awukho laphaya, kanti lapha ade bangithola khona. Nanokuthi kunane-group asesikoleni laphana si-check-a khona izinto ey'ningi, basenza ngisho umsebenzi. Angazi ngizothatha kulowo msebenzi mina, kuningi nje, kuningi isikhathi esisodwa, kuningi ngempela. Nanokuthi ngikwazi nanoku-communicate-a ekhaya ngizwe ukuthi bayaphila yini, banjani. So khona nanomunye umama ogcina athi uzodonetha nange-uniform, so kunzima ukumthola-ke ngoba bethi uzongidonethela nge-uniform for next year ney'mpahla for zika-December. So sekunzima ukuthi ngizomthola kuphi lo mama ngoba ubengithole efonini. So ifoni ngathi ngiyidinga kakhulu ngoba iyona nje adinga ilona engixhumanisa nabantu abaningi. Baningi abantu esebangilahlekile ngeke ngisakwazi ukukhuluma nabo kula phone. So ngiyaphiza nje nanokuthi mhlawumbe bakuthiwa ngiyawathola amandla ukuthi ngithenge le phone igcine yenzekile iswimswap ngoba kuzoba nzima ngempela ukuthi bangithole abantu abaningi. Nanokuthi nje abantu laba engase ngihlangane nabo lapha e-groupini le e-acting ngoba kade si-create i-group ye-acting yalawa amaklasi e-acting. So baningi abantu ade ngikwazi ukuxhumanisa nabo ukuthi mhlawumbe khona into engingayizwanga ngikhulume nabo. Nanokuthi-ke nake kagcina si-apply-ile kuSibongile Dlamini abantu abaningi ngicela ukuthi bathathiwe khona ngoba kade ba-apply kuthiwa khona abantu ekufanele angene. So mina ngisakwazanga ukuthi ngingene ngoba ilona ifoni anginayo, angibonanga noma bayi-accept-ile ne-offer yami noma bayi-accept-anga. Hey, inzima yona indaba yamafoni, kodwa kusho ukuthi kufanele siqale senze sim-swap-ke. Kodwa-ke siyacela uma kukhona o-willing noma onawo amandla okusidonethela ngefoni. Njengamanje uZanele has lost amafoni akhe oyi-2. Nje ku-day 4 nje fikile la ulahlekelwe amafoni akhe oyi-2. Akanafoni njengamanje kodwa uyatholakala. Uzotholakala kanjani manje? Abantu bakuthola kephi? Ngicela ukuthi mhlawumbe bangithole ifoni inambeni kamama le ngikhona. Facebook bazokwazi ukuthola ngithi ne-email. I-email address yakhe ithini? Ithi Zanele Mathenjwa 02@gmail.com. Facebook account yakho Zanele Mathenjwa Foundation angithi. So people can DM you there. They can also DM me i-page Meaningful Conversation with uZanele back. Yeah. Ngoba since manje uyena umuntu onefoni la endlini, so ngicethe ngaba lula ngaba easy kanjalo. Okay. Sizoyishiya inamba kwi-description box office uku-connecta nami or anyone who is looking for uZanele and who's been communicating noZanele ongamtholi njengamanje akalahlekile ngimtshontshile. Ulahle amafoni ubhuti, so manje akakubi na phone okwamanje. So I'll leave my number on the description box down below. So yeah, that's the only way you can be able to connect with us. But apart from that, ke yini enye oyifundile nje kulesimo samafoni nje ukuthi uvela ulahle amafoni like this, yini ekuvula amehlo ngento eziningi? Ngifunda isifundo ukuthi ungabe uhamba uthemba nomoba. But yena-ke into iphinde ile lesson engiyifundile ukuthi ngingathembi nomoba ukuthi yena-ke abantu abaningi ugcina ungasabasizi ngenxa yomuntu oyedwa, kuthiwa zifa ngamvonye. So kuyoba khona omunye umuntu mhlawumbe udinga ngempela lolo sizo, ugcina ukuthi ngosakwazi ukulula isandla kuwe ngokuthi kwenzeka leya nto leya. Kodwa ngifunda okuningi ukuthi ungabe uthemba nomoba empilweni. Ungabe uthemba nomoba ngoba ngithena ngithi ngiyamthemba umuntu wangenzela okubi yena. So kufunde lokho ukuthi ungathembi nomoba.
Nokuthi nje enye into akumelanga empilweni sabantu siphila sihleze sibheka izinto ezinegative nezimbi. Makwenzeka into embi kuwena, ngesinye isikhathi mhlambe ngikhule kuthiwa mawulahla into noma ulahlekelwa into kusuke kuphuma ibhadi. Nokuthi mhlambe kunokwenzeka ukuthi ngoba khona i-task engikunikeze yona angeke ngisho-ke la abantu bazoyibona ukuhamba kwesikhathi ever since kune-laptop kune-task engikunikeze yona. Mhlambe enye yezinto ekufanele kube ukuthi uyahlala ufocusa kuyona ukuze mhlambe you'll apply your mind better kule task engikunikeze yona since ungenayo ifone as a distraction. But even though-ke ifone i-distraction esizayo ngoba uyakwazi uku-communicate nabantu phela uyayidinga ekugcineni kosuku. Kodwa nje ngicela ukuthi mina usebenzise lezi nsuku ezimbalwa kusazanga indaba yefone, kusalungisa indaba yefone, usebenzise lezi nsuku ezimbalwa ukuthi nje clear your mind and focus kule task. By the time siyisa la kufanele siyise khona bayilungise bayibuke kahle. Mhlawumbe asazi mhlawumbe yokubuyisela ifone engcono kunalawo walahlile yabo. So asazi mhlawumbe khona umuntu obukile ongakuthumelela ifone engcono futhi kunalawo akulahlekile ngeke sazi. So anything is possible ngoba ke usemhlabeni. Hayi kufunda okuningi nami ngempela ukuthi hayi ungathembi noma uba. Yeah. So next week, what is happening? What do we expect from you next week? Ngicela ukuthi mhlambe ngoba le assignment mhlambe sobe sisiveza kubantu ukuthi say halfway through. Ukuthi kahle kahle bakhuluma ngani ngoba kunabantu asebaxakekile ukuthi kambe bakhuluma ngani Nkosi impela. Bathi ke sifuna ukuyiveza say amazing. Say project ephelele. Okay. Yeah. And then you also asked ukuthi ufuna ukuyofunda kwamanye ama-foundations akhona around Durban, and Carrie Donkins from Reach for a Dream has invited you to be an intern while you are here in Durban. How do you feel about that? Ngifela ngiyajabula kakhulu ngoba nami ngingafunda okuningi since nami ngine-foundation, so ngathi ngithatha i-intern then kukhona nami engakuthatha ngokufaka isikhwameni sami ngiyazi ukuthi nami sengiyosebenza ngako kwi-foundation yami. Since nje eyakhe i-foundation sekuyi-foundation engathi nje sekhule kakhulu, so kuningi nami engingancela khona since nami ngizozama ukukhulisa le yami ukuthi nami ngathi ngiyazi uma kuhlangabezana ne-challenge le ikuphi engifanele ngikwenze, ikuphi efanele ngingakwenzi yabo. So kuningi nje ngagcina nami sengize ngikude na i-foundation yami ngoba i-foundation yami ngiyafisa ukuyibona iphumelela. So you also have free coaching, life coaching sessions with Coach Lolika Ibrahims use Cape Town njengamanje. Nayo leyo nangithi nayo izongena in the next coming weeks. How do you feel about that? Naye uthe as soon as we Cape Town kwi-assignment eCape Town makaqeda nje the first thing azoyenza uzokuthinta ukuthi uze yena. Ucabanga ukuthi kwenziwani kwi-life coaching? Mawucabanga nje. Ngicabanga ukuthi mhlambe usuke kubuka lapha ukuthi okay mhlambe bekenzisa ama-activity amaningi bese bakubuza ukuthi mhlambe ikuphi ogudi kukho, ikuphi ongekho ogudi kukho, bese bakubuza ukuthi mhlambe angazi nje mhlambe bakubuza ukuthi iziphi izinto okwazi ukuzenza, ikuphi ongakwazi ukuzenza, ikuphi okuthandayo, ikuphi ongakuthandi. She will help you unleash your skills. Especially that ufuna ukuba ne-foundation, leadership skills, ukwazi ukuphatha abantu. Kodwa-ke asingayikhulumela eziko leyo, you will bring an update uma ngabe seyenzekile uzokwazi ukubatshela ukuthi ufundeni Coach Lolika. Nokuthi leyo nto ozokuyifundile izokusiza kanjani. Usoqala usebenza formally kwi-foundation. Okay, asivaleli seke. Hayi nisale ngahle ngibonga kakhulu isikhathi senu. Themba ukuthi nani kule conversation ethi nizofunda ukuthile. Since nathi ngishare istory into eyenzeka ngempela, into engiyifisayo into esenzekile ngikwazi mhlambe nawe uma ubuka umuntu uzofunda ukuthile ngalento le siyikhulumile since siqale lo episode lena entsha. Ngiyabonga libe nosuku oluhle. Mhla ka-1 December awubameme awubafuni bafike. Ngiyafisa kakhulu ngifike ngizobona lapha sishare istories zethu sifundisa futhi about LGBTQI+ plus in community, so mhlawumbe nizofunda okuningi since
singabantu empilweni uzohlangabezana ney'nkinga, mhlawumpe uzohlangabezana nenkinga efana neyami ngolunye usuku egcekeni ekhaya. So faneke wazi ukuthi uma sohlangabezene nayo leyo nkinga uzodila nayo kanjani. So uma ungafika lapha mhlawumpe ungafunda nawe okuningi ngampela, ngoba kuzobe kunabafowethu nabo laphayana ezobe sikhuluma iy'tori ey'hlukene nabo. So mhlawumpe ngamunye mhlawumpe kukhona nawe ongakuthatha usho ukuthi yabo funde nesayidi elinye lomunye umuntu empilweni. Uzoyiphendula imibuzo abantu uma bekubuza imibuzo live, because phela abantu nje ubame manje bazofika lapha bazobuza imibuzo live. Uzophendula yonke imibuzo noma uzoyikhetha? Cha, ngizophendula lena engibona ukuthi ubalulekile, because abanye abantu unomunye umuntu avele abuze umbuzo nje ubona kahle ukuthi yazi lo mbuzo awunaso isizathu, awubalulekile futhi. Kunabanye abantu uthotha mhlawumpe umuntu avela enze nje into ngathi angazi noma usungayicabanganga yini. So labo bantu labo fanele bohlezi balindele every time. Alright. Okay, siyabonga zingenza kwethu, sibonga kakhulu ukuthi nisiphe indlebe. 1st of December at the Balmoral Hotel in Durban. Come through. Zanele Mathenjwa uzobe khona, uPhiso uzobe khona, Zwane and the wives uzobe khona. The Njilos will also be there. Sizobe sino pastor on the panel as well. Sizobe sinenyanga on the panel. Ngicela ungabasho ukuthi upastor bani, ngicela ungasho futhi iyiphi le nyanga ezobe ikhona. Kodwa nje sifuna ukuyibuka lento kona wonke amacala, ngoba abantu bayakhuluma kakhulu uma bese babandleni, baphinde bakhulume kakhulu uma benza ama lives wabo beyizinyanga beyizintontoni basho. Sicela ukuthi ke manje sikhulumisane, yabo, sishare le information because kubalekile ukuthi abantu bafundiseke ngayo yonke indlela. So thank you so much for listening and Goodbye. goodbye.